Ngokomthetho wezwe uma wehluleka ukukhokhela indlu yakho izinyanga ezintathu noma ngaphezulu, ibhange liba negunya lokudla umuzi wakho bese liwuthengisa ukuze libuyise imali elahlekile. Ekuqaleni-ke amabhange abedla izindlu ngaphandle kokufaka imali ewalahlekele, okusho ukuthi ibhange belithengisa indlu yakho ngenani eliphansi kunenani layo leyo ndlu. Kepha lo obengumniniyo aqhubeke nokukhokha imali ayikweleta lelo bhange. Lokho bekumenza ukuthi asale nesikweletu esingapheli umthengi. Kepha manje sekunemithetho emisha enqala evikela abanikazi bemizi. Government has put in a lot of different prevention measures and things to help people during the economy, this lockdown period. And it's important that you know what your rights are. The bank cannot just take your home without having notified you that this is going to take place. And if you have missed payments then and haven't gone through the due process, then this is something they are able to actually repossess your home if you haven't, gone to court and given reason as to why they shouldn't. Cishe amaphesenti angamashumi abebeyingxenye yocwaningo bathe imali abayongile ibagcina inyanga eyodwa ngesikhathi bephelelwa imisebenzi. Abathengi banxuswe ukuthi baqaphelisise indlela abasebenzisa ngayo imali, okungenani babe nemali abayongile engabagcina noma izinyanga ezintathu. Uma ungasakwazi ukukhokhela umuzi wakho, zikhona izindlela zokugwema ukuthi udliwe yibhange. Ungakwazi ukwazisa ibhange lakho uma ubona ukuthi unenkinga yemali kunokuthi ubalekelane nebhange. Ungakwazi futhi ukuyithengisa ngaphambi kokuthi idliwe ukuze uthole imadlana encane. Lokho kungakwelekelela ekutheni ugweme izindleko zokudliwa kwendlu yakho.